Yes, Lord. wamakhono nobuciko kwafumaniseka ijongosi kanti nina nithe inkunzi isematholeni kanjani ngoba kucacile nokuhlehla kwenqama kwaseqaleni kwakungesikho ukuyothatha amandla. Vumani yayibalekela ichilo ethi nkondlo ngiyakushiya nkondlo ngoba ungibangela amazondo. Ngithule ngabuka ungandisela abangani abalola ulimi njengenkemba ungakhela iqhubu zezitha uhlanganisa abathakathi ngamunye badibane ngenhloso yokuhlukanisa mina nawe. Sithi isalukazi thizeni kungenzeka nalembila ayiswelanga umsila ngokulayezela ngenzeka obeyenza ucwaningo la ugeje ibala ngoba nalezaka nezisho ziluma ziphephethe okwerodo enkanini nani thi ukhamba lufuze imbiza kepha isikhuni sizala njani umlotha nina masekuchitheka gayiwe nibuya nixeshe nesithupha nithi umfundisi akazali kanjani umfundisi ngithi awukahle ngokho kancane iqinisa limkhululi umuntu kepha liyakwazi umumbela ithuna lakhe abaseli ngemuva basale bemgqibelana. Amazwi wakho athanda ufana nosawoti enqebeni kanti iqiniso pelepele emlonyeni abahluleka ukulibamba lishisa bancamela ukuphila nesazela sokukhipha umphefumulo womuntu inceba nje abagudle osendleleni yakhe. Ithemba kwabafileyo kanti ekusimameni komnotho ekhaya amathemba yiwona ayengasekho kanti ithemba ilona elalikhwezeleka eziko lentshisakalo ngaphakathi kwezami. Ngibuka ibazi lezi zami enginazo ngibe
uphotha amanxeba kanti ekugcineni uvuthonda ba. Nami ngiyafisa ukuphila njengani kepha ameva omhlaba angihlabe ngingakafaki isicathulo. Nami ngiyafisa ukuphila njengani kepha ameva omhlaba angihlabe ngingakafaki isicathulo. Nami ngiyafisa ukuphila njengani kepha ameva omhlaba angihlabe ngingakafaki isicathulo. Nami ngiyafisa ukuphila njengani kepha ameva omhlaba angihlabe ngingakafaki isicathulo. Hamba ameva akhona la. It was my born day, they were celebrating, I was crying, fighting, ungane who was taking impumelelo yami, shayifaka phakathi kwebhodlela and throw it into the ocean. I died on my birthday, prophecy say I must find that bottle in order for me to be born again. She separated me and myself, I mean the inner me. Even ancestors can't recognize the person that I am because I've lost my identity. Izolo ngavuswa isilo senyanga uma ngiphume ngaphandle ishingitshela ukuthi ngiyithune lihambayo ithi kwakuyiyona beyikhanyisa mhlawumbe ngiphuca impilo bengikhandela ikhaya phakathi kwejele isho ivalelisa ithi ngikwazi konke okwenzeka ebusuku kepha anginawo amandla okuvikela umsebenzi wami ukukhanyisa kuphela. Nami ngiyafisa ukuphila njengani kepha ameva omhlaba angihlabe ngingakafaki isicathulo. Nami ngiyafisa ukuphila njengani kepha ameva omhlaba angihlabe ngingakafaki isicathulo. Nami ngiyafisa ukuphila njengani kepha ameva omhlaba angihlabe ngingakafaki isicathulo. Hamba ameva akhona la. Motivator says life is like a wheel, which means my wheel got a puncture on my destiny. Damn right that wheel was bent. Damn right that smoke was my soul. Now my soul is trapped between heaven and hell, while the body is trapped between living and death. Every step that I take, the soul is shouting. Inkabat and kabatini, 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 inkabat and kabatini. Funny one I shouldn't want to look at you, Mr. Moya, but I'm glad this friend of mine called Ufa. Gung Saga, Mr. Nabala, Gung Chel, what you go and Elaga, and your land, and the Sabalis, give them Tule. Rest in peace, I mean, you're a love of Tula, Ufa, Tula, Tralo. It's life in a jungle, survival of the fittest, sinners don't survive, saint the last of the world, eat or beat and embody greed, cruelty, hate. Happiness will follow you. Mercy was chased by punishment. You act with mercy, you'll be punished. It's life in a jungle, survival of the fittest. Indlovu isindwa ngumbono wayo. Indlovu isindwa ngumbono Indlovu isindwa ngumboko wayo ithwesa abantu abanganacala icala angilazi lakho icala kepha elami kwakuyile mpumelelo ngangiyifumbethe kufanele bakhalele amasongo kaSigonyela they must pay kufanele bakhalele amasongo kaSigonyela they must pay bonke abathe ukuphuma kwalanga nemisebe yalo uqala kabusha izolo lanamuhla ithemba lithatha imizamo enzulu yokuzama kabusha izolo lanamuhla buka lenqola yethemba ihambe nabo bonke okumele kubuze kubo indlela incazelo ilamagama amathathu esodibana ngale kawo uthulo thulini umlotheni kanti umoya emoyeni kufanele bakhalele amasongo kaSigonyela they must pay labo bonke abathi uyise munye kepha inkolo zahlukene nokwahlulelana kuyanda mihla namalanga umbango kufanele bakhalele amasongo kaSigonyela they must pay nabo bonke abathi uyise munye kepha inkolo zahlukene nokwahlulelana mihla namalanga ilegama elingumsindisi elingabasindisi bonke abahewa ngegama lakhe bathenjiswa impumelelo ngomnikelo oyinkenqe thizeni umbuzo kanti nomkhuleko uyadayiswa la ethi batshele abalele baphuthele nalesithunzi abazama ukusivikela seshabalele bayakhala
ngenhlani kumanje isifiso sikamakhelwane ukubona uhlanya ngisho namanje uyehla phansi phezulu ufunana nenyanga phela nakomakhelwane kandluli phela usale sebasikela iphephandaba emzala nangu umuntu emithisayo yakho ingane wasebayela batshele abalele baphuthele nalesithunzi amazama ukusifikela sesishabalele kusho abalele kumina ngilele bethi abanemeneze kanti ekufeni kwami inkondlo yami uyoba ufakazi kwabasele kwelesikhashana ukuthi nami ngike ngaphila